Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhale inyembezi enjabulo umculo uDr Malinga emva kokuba ke unkosikazi wakhe ethe athola izingane ezingamawele. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Kanti ke mangokuqala isijonele lelikhasi ngiyakwamulekile igama lami usibonga konke wakantwana. Ngicela usubscribe khona nawe phela ungeke usale ngaphandle ngaso sonke isikhathi mangifake ihamba phambili kanye nesematheni. Umculo uDr Malinga ujabule wahluleka nokuzibamba wagcina esekhala emva kokuba ke uNkulunkulu ambusise ngesipho la unkosikazi wakhe ethe ateta noma abele khona izingane ezingamawele. Uthi ujabule kakhulu akazi ukuthi enze njani uNkulunkulu, uthi akazi ukuthi uyombonga ngani ngendlela ambusise ngayo. Uthi ke lesi isipho esikhulu empilweni yakhe. Ubese share ke lapha enkundleni yokuxhumana ku Instagram esho ukuthi ke ubonga uNkulunkulu akazi ukuthi engambonga ethini uphelelwa amazi ngenxa yento enhle amenzele yona. Uthi ke okumphathe kabi kakhulu ukuthi ke akakhonanga ukuthi abe khona ngalesikhathi unkosikazi wakhe eyobeletha esibhedlela ngenxa yayo phela iCovid-19 kodwa ke ubona ke la share khona isithombe noma iscreenshot la engazuthi ke ebenza ivideo call ngelesikhathi ke ingane seyibelethiwe la ebonakala khona ekhala esithombeni. Kanti ke uthi ujabule kakhulu uDr Malinga ngaso lesipho lesi ubonga noNkulunkulu ngakho konke okwenzekile. Kanti ke abantu bebeke sebembongisa ke khona lapha enkundleni zokuxhumana osaziwayo abahlukahlukene ke bemfisela okuhle kodwa. Kanti ke masihlabela phambili kanti ke ukungafiki ngesikhathi kwezinsiza zokuvikela njengoba ke sikuyi-COVID-19 sekuphoqa ungqongqoshe womnyango wezemfundo enjimothe ukuthi ashintshe umqondo mayelana nesimemezelo sakhe esokuvulwa kwezikole njengoba ke phambilini lo mnyango wawuthembise ukuthi namhlanje ke uzomemezela ungqongqoshe ukuthi ke kuzokwenzakalani kodwa ke kubiye ukuthi abantu ababeqokiwe ukuthi ke bethathe amathenda yokufaka izinsiza kusebenza ukuze kwazi ukuqhubeka ukufunda ezikoleni bengakhonanga ukuthi ke benze lo msebenzi ngesikhathi sasiqokiwe. Kanti ke lokho kugcine sek-affect ukuthi ke izinto zingasahambi njengoba behleliwe. Kanti ke sengiyivala ngezibhlungu lapha enkundleni zokuxhumana into etrendayo njengamanje kuvela uRelato Hanyaho eveza ukuthi ke ukuthi yena kanye nomkhonyana wakhe njengoba bebesanda nakushada sebevele balinqamula ifindo lomshado akungaziwa ukuthi ke yini akasibekanga izizathu kodwa nje uvele wahamba ubhala lapha ukuthi yena kanye nomkhonyana wakhe o-businessman abasekho ndawonye bahlukanisile. Kanti ke abantu ke kubaphathe kabi kakhulu lokho abanye ke bebehleka. Kanti ke mina sengiphuma angivele ngiyivale khona la wena hamba kwi-comment section bese uyasho ukuthi ke iziphethe zakuhlaba umqhele. Kanti ke asiphambane futhi evidweni ethi mayilandela.